indoda idalwe yanomona. Indoda ayifuni ngomfazi wayo. Indoda ine njilwane nje uma izitsha lapha zeyamana enamandla impela iyayisusa ezinye kubonakala cha kweyame yona kuphela. So ke the more uphe ukubala ukuthi last year ngangilala ngusibani bani khona into enciphayo lapha endodeni. Uphinde uthi angiqedile. Emva kwa 6 months lapho lo shaya ikiphu naye wakwangilala khona into enciphayo lapha. Lona uqeda indoda ebingasakufuni. Uyabona so ke ngake ngadlula amen ngase uNkulunkulu wangenzela umusa. Yebo. Ngilama manje ngisindisiwe phakathi. So ke abantu abafani njengo umfundisi asho abantu abafani the more uyawuhlala nomuntu wakho nizigekulela nizixoxela okunye sekungavela hey ngake ngaphazamiseka ukuthi depending ukuthi umuntu onjani umuntu wakho usumazi seniphila naye usuhlala naye but what is important nje ukuthi ngishayisile ngasindiswa sengisemseni. That's it. And then kulento ke ngiphinde ngithi hlephu kancane kulento ubaba ishoyo ukuthi ngishadena nangumuntu wavuma ukushada nami ngoba esengizwela umuntu wesifazane. Vele ke abashumayeli bathi umuntu wesifazane akathandi uyathoba kuphela. Wayeseshada useyasuka lo muntu sekhona umuntu amthandayo ngaphandle.